Eyi, ethiwa Cyprus. Makuthiwa Cyprus vele ubone ukuthi ya base bekhuluma ngento enje leti wena nje unga-understand babethi Cyprus base bekhuluma into esoma bethi Cyprus but uvele ubone ukuthi hhayi kahle kahle yimi onga-understand abethi Cyprus ngiyabona uma ngabe bethi Cyprus uvele ubone ukuthi kukhulunywa ngento kanje but ubone ukuthi no khona abanga-understand ukuthi kukhulunywa kanjani mabethi Cyprus uve ubone ukuthi don't-understand iloko ekushiwo kuye kodwa kusuke kukhulunywa ngento kanje mabethi Cyprus mabethi Cyprus kuthiwa I-Pris the sea suke kukhulunywa into enje but uvele ubone no man onga-understand ubani lo young what ethi sibone yini yona le young youth what young far ayikho into enjengaleyo sitshela yona but ithi sikubhlokhe nje for ukuthi usidedele phansi akekho ozoboshwa lakithi like ikhohlwa usitshela into ezingekho seniphusha le nto yeni yokugula ngamakhanda ka-TikTok ngiyagula ngamakhanda ka-TikTok yabo abantu baka-TikTok abanqeni ukugula ngamakhanda begule nje ngamakhanda kuthiwa gulwe ubone uThebo bagula ngamakhanda labo bahlezi beney'ndaba hayi kanti abaney'ndaba yini ney'ndaba nina abantu abahlezi benza show they have something to say abantu abahlezi benza show they have something to say they just have something to say actually even when the situation doesn't allow but they just have something to say nonsense hey why uveza lana khona as in like ngiyabasaba laba bahlezi bekhuluma ngami why wenze ngathi ngiyabasaba laba bakhuluma ngami why uhlezi uveza la ukhona why ngathi ngiyabasaba laba behlezi bekhuluma ngami why wena wenze ngathi khona abasatshwayo kanti ubani lo satshwayo why uhlezi uveza la ukhona as in like uyasatshwa lo ngicingayo fuck you I'm brave to tell you fuck you Cyprus akuyona wonke umuntu nina abanye hambani niyolalela iy'nyazi ethi unesichitho ugogo wakho ulambile sebemgubhile msunwe yaphile right nina abanye hambani niyohlola thi unesichitho ugogo wakho uselambile fuseke akaphakele avuka aphake phela ukwazi uginqa imoto akwazi wena unesichitho ugogo wakho ulambile akavuke aphake unesichitho ugogo wakho ngapha ulambile we uvele ubone we
ebengavuka ngane ephakile besibangela isidinga kahlahla ugogo nesichitho akavuka ngane ephake. Oh Sibali, pet sister Sibali. Ha Sibali, yabo Sibali kodwa esikho isidingo sama DStv nivuka ningibukele. Hayi ngeke fane ngivele ngibhadalelwe lento mina ngeke. Abantu abakho zonke le mali yade nikhokhela ngazo amadish ama DStv vela nifake kimi ngiyaphuthuma nonke la ka TikTok. My sister, no. Right. Hayi ngi-right. Yeso nje uvuka ekuseni ngiyamenyeswa. Wena ubuyini-ke? Wena ubuyini-ke lapho nenhliziyo embi? Thina uyabona ekuseni uze umuntu ethi ngokubanga umsindo ubodalo unama-financial challenges. Vele uma inkinga zezimali awukwazi ukukhululeka. Yabona hey ubanga umsindo ubonda unama-financial challenges lo. Vele uma inkinga awukwazi ukukhululeka. Lo yena lona ama-financial challenges. Yes, baphem niyaphila. Sanibonani. I see the sea by the kitchen. Izwa. By the kitchen, I'm able to see the sea by the kitchen. Wena ngabe sebethe ubani ondumandumano 911 siyabageza olwandle 1.5 siyabageza olwandle 1.5 ozani ke nikezwa yimina this time nikezwa yimina this time 1.5 sondelani ngakimi manje ngiyabageza olwandle 1.5 ngizobe ngifaka abantu olwandle 1.5 we leli thuba elinjenga kuNkulunkulu elincisha inyanga phela zikaphela izingane zabantu emalini sobageza sizobe solwandle sibageza olwandle 1.5 uvela ubona uthi hayi ngeke ayingeke khehla ayingeke lo muntu usefuna uphanda ubani who's this Putin sawubona. Sawubona. Bengikutshela ukuthi umntwana wami sowuthethe i-ID sham. Ubani uLeon? Yeah. uLeon seke ne-ID manje. Yeah, sekushoda ibuye bathe batomsendela after 2 weeks. Hayi indaba ezinhle lezo. Qoqo ngivulele. Ngijabule njani? Awathi ukuthi ngijabule njani. Jabule kakhulu. I'm so happy as well. Sesithembe wena ngicela sibambisane simendise security ngiyakucela. Ngiyacela at least abe na something atokhona kuthola umsebenzi ngiyacela Putin. I know angeke ungiyekelele. Zandile, I'm expecting a child. Congratulations. Po. Hawuyathi mina beloku ngithi uchama mandi na? No, I'm expecting a child. Oh, okay. That's nice. Oh, that's nice. Okay. No, it's fine. Ngiyabona ukuthi ngenda njani but security yona ekugcineni kufuna ithole. At least abe na something. No, uzoyenzelwa. It's just that mina I'm expecting a child. Ngibheka uPutin uyeza nje uPutin.
Uthi nokwanda akekho pregnant yet. So uyamangala uthi ukhuluma ngubani? Ubani loyo? Ubani loyo? Bathi congratulations Putin Sham. Yeah, ngi-expect uPutin. Yambongela okay. Ngi-expect amawele. Oh okay. Kanti vele amawele nyalo sekayathengiswa noma ufuna ama-triplets uyawa-prepare prior. Putin omncane zonke so lento leyo ukuthi kuthiwe qifi. Okay. Akunankinga Putin ngiyabonga just ngifuna uku-update ukuthi ungamangali. Seku-right. Hey. Mina ngahleka nami ngiyiphilela mina. Angazi ngilalapha. Manje offline nisuke ningangazi ukuthi ngenzani. Nganitshela lentini ngathi Phumani lapho. Phumanda uma ngabe ngi-offline angazi ukuthi ngenzani. Akulontiyeli. Ndezokwenzeka nje. Ngizovele ngibaveze sebedlala lawo uPutin sebebaningi begijima la. Phewa amatafula. Phuthi. Nobe nithi phuthi mani babona. Bebe shawayani la. Uzothi uyangiyanya udude. Hayi. uPutin kanjani qifi. Uvela ubona ukuthi hayi lo agcwali ngesikelemu. Ubona ukuthi akagcwali lo ngesikelemu. Ucathi ngiyinyoni mina. Akafuna ukugcwala ithi ngimfakela azogcwala. Ngisazobhukuda nje. Sarelaxile. Ngisazoya nje straight ngiyobhukuda ngisarelaxile. Umsasa. Sasa. Right, buff. Ikredi msasa unjani? George sale grand. Akhona. Abakholwa ukuthi bekunenkosi izolo. Laba. Baba ngithatha kancane laba. Yeah, mina ngisarelaxile. Into enhle le. Laba bacabanga ukuthi ngiyayifihla i-address phela mina nginaso isitha ngilwa negebengu bacathi umphakathi uxabane nami kanti next. Yeah, but they do die now. Mina ngiyabaza abantu abaxabane nami abantu abaqulayo hayi umphakathi. Yeah, Umphakathi next awunangxaki next nami. So mawucabanga ukuthi umphakathi unengxaki nami usuku mentally disturbed. yeah. Nami ngiyobhukuda manje ngasidala ngiyobhukuda. Yobhukuda msasa. Hey. Mina I can't even go there. Ulwandle like something that comes to my gate, but Yeah. I can't just go there. Ulwandle is something that is by my gate, here at my gate, but I can't just go there. Yeah. Yeah. Bo. Nah. No, bafu ube Yeah, bo. grand. Ulwandle is here by my gate. Yeah. Awutham. Ube grand bafu. Awengabe amujiyani ngeke khona. Kusasa iflight yami kusasa ngo-9.
Okay, I'll travel safe. Yeah, sure. Number and so. Okay, okay, but Ulwandle is here by my gate. But I can't just go there to swim. No, I can't do that. But it's here by my gate. It's by my gate. Well, somebody slung shaman. It's by my gate. Like by my gate. But angikwazi ukuthi ywe it's by my gate. By my gate. Ngisengakhipha udoba nje ngitobe ngihleli la kitchen. Problem bona labantu same people bazothi ngiyachoma mangidoba ngihlele kitchen. Dobo fish ngapha ngihlele kitchen. Yes. Emngeni. Kwashisilo. Sathi emngeni. Ekwini emngeni. Emngeni. Asis. So ufuna ukuyathunjini. Shubile ke kusenje. Abantu bathubela. Mina ngifuna ukubabayo ngempela oku strong. Yabona la ungishubele. Asis. Ungishubele. Strong. Ethekwini emngeni. Emngeni. Ethekwini emngeni. Unyanga yeshu uma ufunda naye. Awusuka mbezeli wayithithiza kabe esikoleni. So ngamane nje uthi uqefe. Umbezeli wayithithizela angikhumbuli nothi umatric wawuqedani. Indlela ayithithiza ngayo. Awayithithizela mina aqala ukumbona senimbiza ngenyanga yeshumi nje ukuthi ayibo. Naba abantu sebethu yasiza ngaxakeka ukuthi hawo. Yenza yayini igenge yayeke isikole ihliza abantu futhi nayo. Hey, wemadoda. Into eniphinde nizenze. Angiyilwi ngiyabuza. Kuyenze yayini lo genge. Mhlawumbe ngawo ogogo bamikisa isikole. Alakhoje abashe kurelaxiwe kupholiwe akutatazelwa kudliwa amagrebhisi. Angaze nginike umuntu 1000 eclass. Mngani wami Ntusi. Hamba kanjani Mantusela? Yolanda Msunwa nje kushoda uthi ngitshele nje ukuthi ngindize nini Port Elizabeth. Yeah. Molo Putin wethu yes. Uyaphila Putin, hey Msunwa nje. Uyangibona ukuthi ngiphila usoft life usangibuza ukuthi ngiyaphila yini. Uthi ngivule la. Hey. What's going on? Nalo lwandle la. Yabo. Yes. Yes. Kupholi watatazela kudliwa kakhulu amagrebhisi ke kulokho. Awu nkabi yami Baba, Gasa. utomdala Baba Gasa. unjani mfowethu uzongixolela nje ngihambe emola Siyaphila Baba Gasa. kuyaphileka mntamkhulu Baba ulale Gasa. kahle kodwa ehoteleni Emashidi namhlophe Baba Gasa. ngibonile mfowethu wangiphiphi wangenza ngaphila mfowethu impilo engihlale ngiyicabanga kodwa ngayiphilela kude Yeah, Baba Gasa.
Yeah. Hayi zolo ngathi ngiyakugaqela nkabi yami lapha ngithi ngifuna imali hayi ngavele ngashayeka hayi awuvele wangangibamba uqobo Nini? izolo lapha nodadewethu niphisana ngemali Awukwagasi. impela ngabamba umliva hayi naphuthuma enhlibeni nathi ngisafuna ukudla Ebese silambile ebusuku. impela hayi ngiyabona mntakamkhulu hayi awu-enjoy impilo lapha Yabonga bhuti. Nkosi ikubusise mfowethu Yeah. Bengizocabanga kahle le ndaba yoku-expecta. Expecta. Bengisazocabanga le ndaba yoku-expecta. KunoPutin omncane ozayo. Where's an aircon remote? Where's an aircon remote? Sisibheke la. Aircon remote wakho. There must be an aircon remote. Where's an aircon remote? Okay. There we go. Have the aircon remote and the TV remote again. Got all the remotes. Let's see. Let's see one. Aircon remotes. Yes. Let the aircon blow. Hey, what's up? Yes. Akho lapho uKing Mona. Bathi uKing Mona. Cha una uphela uMona. Yes, akho kwami ngikasisi. Ngikasisi. Lo hleze eqasha abantu la. Ngikwakhe. Lo qasha abantu la. Onemayini zakhe. Ngikwakhe. Udla ngqo umona. Udla nge-dog style umona. Uthi ngimphinde. Uthi ngimphinde. Umona. Ukudla nge-dog style. Uyakuhlokohla. Ubhaxa ngqo. Awusabi. Hey, Timon Lobona, alisabi ngisho ukukuhlambalaza. Liveli kumemezisa abantu begcwele. Khombisa ukuthi uyiphatha. Hey, unyoko wasilaya kodwa ngokuvula amathanga ofanga wavuli ngawe. Buka nje. Into ze-condom lezi. Uyabona lokho i-condom. Phuma into ezikanje. Isifo esibhlungu. Umona. Yabona nje. Hayi vele uyenze private account sebeyakubuka abanye abantu. Hayi awuze ngivulela i-TV. Avula i-TV la. What's going on? What's happening? I want to watch a series or anything. What's wrong here? I lutha ngiplagile next time. Urelaxiwe nje. Udliwa ama-grapes. Akutatazela. Akuhlolwa la. Hliwa nje ama-grapes. Boy bahleli nje siba 700 and something ahloli. Wathi awuyibuka i-TV? Yes. Angiyibuki. Phela mina ngiyijwayeza ama-cartoons. Ngingaba ney'ngane nje. Lo nyaka ngiyijwayeze nje ama-cartoon. Ngibukela ama-cartoon nje. Ngwajwayele nje ama-cartoon.
Ngwajwayele nje ama-cartoon. Amale ngiwajwayele ama-cartoons manje. Ngoba sizofika laba abancane abanesidina bengivulisa ama-cartoon-ke manje. Didn't go to work. Why? Guys, ningasitsheli thina ngemisebenzi, angisebenzi mina. Angisebenzi please. Ningangixoxeli ngendaba zasemsebenzini, angisebenzi mina nguMahlalele. Lento nje ukuxoxela ngezinto zasemsebenzini angi-understand. Angisebenzi mina, I'm not working. I'm not working, but there's a Tiguan key and there's a Mercedes. But I'm not working. So ningangifaki lezi zinto lezokusebenza. Please. Ningiyeke. Before ningixoxela ngomsebenzi asiqaleni la nje nike ningitshela ukuthi mhlambe yini esenayo ngale msebenzi yenu. Sunani nje obuvuka nje. Let's start to talk from there ukuthi unani nje obusuku. Mina nguMahlalele. Mahlalele. O proud. Ongenankinga. Yeah. Umuntu osakhokhela isikweletu sefoni. Ay. Umuntu osakhokhela isikweletu sefoni. This one is paying for isikweletu sefoni. Right. Did I book this flight ticket for this person? Did I? Oh, okay. No problem. Okay, I did book. Okay, no stress. Yes. And so confirm bandi bookile a flight ticket for someone. Imagine. Imagine. Abangash. Imagine. Can you imagine? Kwakushenye ingane lapha esikoleni. Ithi imagine. Ha, madoda hey. Abanye babehlulwa ukwenza nje unprepared speech eclassini sebethi bayaperform stage namhlanje. Ingoba niyadlala ngathi so nikwazi ukwenza lo music wenu. What's happening here? What's happening here? Why my number is there on the screen? What's happening? What's happening here? Let me pass here. What's happening? Okay. What's happening? Abasebenzayo ni right. Kwabasebenzayo ni right. No account yokuthenga amadatha le. I-account yokuthenga amadatha le. Angiyona i-account yemali le. I-account yokuthenga amadatha. Mangabe ngifuna ukuthenga amadatha iyona account engiyisebenzisayo le. Account yokuthenga amadatha when I'm just outside. Njengoba ubona bengithenga amadatha nje. That's why it's there, because I was buying data. I-account yokuthenga amadatha le. Nansi. Ethi yabona ukuthi bengithenge imali bengithenge u20 gig. Nguthenga ngamalini ngo4999. Ukuthenga nje amadatha le. Akuyona yokusebenza account yokuthenga nje amadatha.
Yes, eyokuthenga nje amadatha. Yabo, yes. So you must just know no, I'm not in the house. I'm not in my house. But now saying connected since in glasses. I was not in my house. Yabo. I was moving around a lot. So I needed just data for 20 gig. Kwa Vodacom is 500. So I needed that one of 499. Yabo. So yabo. Mese ke ngikhokhe lokho njani. So yes. Yeah, bengichaza nje ukungathini. U-FNB wami ngawuveza la bacishe baquleka abantu angiphinde nje kwaviwe ibhalance yami ya-FNB ngemistake la ngangithi ngiqhomba imali yomuntu engenile kwavele kwathi nje kwavela ibhalance yami nganakile. There were many digits. That's all I can say. There were many digits. Bayibona kabanye la. Just that there were many digits. There were many digits there. Bakhona bakubona lokho babela. There were many digits. There were many digits. Mina mangibanjwa igebengu ngifane ifoni vele ngiyishaye phansi. Phele yonke lento ukuthi nginefoni emhlabeni bengibulale. There were many digits. Ama comments bathi abantu bacela amasavana. Bathi abantu bacela nani. FNB is for my kids. It's for my wife, my kids. FNB. This other bank is for me, for fun. I get cash. Awu. Ivukile mntanami. Ngiyakubona uyancinga iroom lami alibona ngani? Hayi ake ngiye kwakho mina. Nokwenzani? Phela ngiyawulokhu uyangimemeza. Hayi angidalele. Right. Sharp. Yeah. Ayeke khehla bengisageza khehla yi. Ayeke khehla ngikhathele. Amateka mangaka? Imali engathi abantu? Imali yani hayi anot. Ayike kula mawabo ukhiphe noma 20k ufile sikhwameni just for control, just to protect yourself. Ayike lapho isikhwama semali. Usafuna mina lapho. Ayike Basicathuleka. yazi la amanye amateka amnyama ngiwathenga izolo. Yabona bashi. Ngiwathenga izolo la amanye amnyama. I was like, hey, ngeke ngize ngiwayeka amateka cheap, so just sing a turkey for 9,000. I was like, no. I'm buy lalela ane protection lawo ngicela wathinte lapha phambili uzoweza ukuthi they are not normal. Athinte lapha phambili even nasemakhaleni. Ayingeni ibullet kona mawuzothinta lapha phambili. So even noma bekubakudubula inyawo basobe sadlala. Angeni ibullet usho ba. Uzwile lapha phambili uthi njani? I-proofed. I told you ngathi lamateka ne bulletproof. Sanibona. Nilokuningiza. You right? Manje ngingababona le account yakhe yangena. Hey, sanibona ni right.
nami ngikwazi ukusondela manje uhamba ekhaya ngisasondela bese sebefikile ababugadayo hayi doda uthi uqhela manje tungamsondeli kakhulu la amadoda encane ngizowenzani Angisondelwa bese. hayi Angisondelwa. umuntu watshela imthamba nimtshela ngaso wonke anothi akasondeli Hayi ngeke. ngeke khihla kusaka ngani yo No, not doesn't. Namhlanje ntambama guys, ngizowafaka amacala la kwi-hot seat. Namhlanje nje ntambama ngo-7 ngiyawafaka amacala ngiyabafonela abantu ngiyakhuluma nabo concerning imali abayikweletayo. Namhlanje ntambama. Manini ningasuki lapho ithini ngilandele nje le ngiyiveze la phezulu. So kunalomjida lo kunalomjida lo benomuntu wakhe athandana naye umuntu wesifazane lo athandana naye lo mjida lo nomuntu wakhe athandana naye they managed ukuthi beqole umuntu imali engango 225,000 intombi yakhe le isebenza eNewcastle intombi yakhe they are based in Newcastle bobabili so baqola omunye umjida who works eMpumalanga u225,000 225,200 egameni lokuthi bathi ikhona itender abayenzayo itender the tender that is going to pay so bayiboleka imali umuntu wafika necontract intombi yakhe ifika necontract ngizosibeka naso isithombe sayo la namagama onke but waseNewcastle lo mjidaka akagcini ke lapho he is also attempting to shoot the guy that he took the money from so akagcini ngokuthi athi imali uyayazi kodwa I found ukuthi lo mjida lo uyazama nokufuna ukuyomdubula lo mjida lo amthathela imali egameni letender this guy after taking the money waclaim ukuthi uphila usoft life then wahamba waya kwelinye izwe wahambe yochoma esenza umuntu orishi kwasha kwacima ezazi kahle umsunu kanini amalebe kanye ukuthi awana mali mina mfana wami ngisazodonsa nje ubhontshisi kama wakho mfana wami usazobona ngisazodila nawe over time ngamfonela
ayikho inetwork eyinkinga la ngingenelwe i-call. Ngingenelwe i-phone call. So lo mjida lo bashaya imali la majida la. Ile genge leyibiza ngegenge yamathenda lo mjida. Is in money laundering and is also in fraud. This guy is doing money laundering and fraud as well. Msunu Kanyong. I told this guy over a phone call, I said, I'm coming for you. He thought I'm joking. I said, no, I'm coming for you. But he thought I'm joking. Here I am. Senzile. Yes, I'm here.